Okay, sesiconvertile manje i-distance yethu. It was given in centimeters, so I convert it back into ama-meters. Okay, fine. So, sibhale i-equation yethu, but uma uyibheka i-equation ithi V is equal to distance over time. So kusho ukuthi asifuni u-V, angithi asifuni i-speed. Same time lapho ungazuze ucabange kakhulu, dwebela i-triangle yakho okuyiyona phela ezokutshela ukuthi i-equation yakho izohamba kanjani. Uyazi i-triangle ino-V, u-D, no-T. Ngithe mina lo okuyena omfunayo uyamvala ngesandla sakho. So sifuna thina isikhathi. Siyazi usamvala kanje nangu-T. Usele bani? U-D phezulu no-V. But u-D no-V bahlukaniswe uline onjani? O-horizontal noma o-vertical? Bahlukaniswe uline onjani? O-horizontal. Ngakutshela ngathi uline o-horizontal uhambiselana nobani? No-divide. Which means the new equation ozoyisebenzisa ithi u-T lo ulingana no-D divided by u-V. Yabo? Yona ke formula ozoyisebenzisa for ukubani. Awuyisebenzisi njengoba inje. Ngoba manje nje ithi phela V is equal to distance over time. And u-V already unayo ngithi. Okay, so T is equal to u-D i-distance yethu. Sesiyazi akuwona u-25 but u-0.25. So 0.25 all over. Ngaphansi sinobani? Sino-V u-0.5. 0.5. Yabo? And then so T is equals to sizomfaka ke manje uyi-calculator. Or omunye angambala even without i-calculator, since siyazi ukuthi ama-decimal fractions they can be converted back into ama-fractions. So kuyokwenza ngelanga unganayo i-calculator yokubala. So what you do is uyabhala ukuthi 1/4 which is 0.25 la 1/2. So u-1/4 divided by u-1/2 ubala kanjani i-calculator unganayo? Uyibala kanjani? Wenza into esiyibiza ngo-invert and multiply. Ifunda ka-maths. When you dividing ama-fractions awu-2, le fraction eyokuqala isala injalo, but le eyosibili engaphansi uzoshintsha kube multiply, and then i-denominator ibe numerator, i-numerator ibe denominator kuphela. So u-1/2 usezoba 2/1. Yabo? So 1/4 times 2 sophuma lapho u-0.5 or u-1/2. So your final answer is 0.5 yini isikhathi angithi seconds. I-unit yakho phela ibalekile angithi. So ngizama ukukhombisa ukuthi noma unganayo i-calculator uzokwazi ukubala izibaleki kanje unless ama-decimals abakunikeze yona cannot be expressed as a fraction. Iyona ke into ezokunikeza inkinga lapho uzoyidinga i-calculator. Or uzobala ngendlela but it will take you longer to reach for your answer kanti ungakhohlwa ukuthi u4 marks. So which means lo 4 marks lo ilo 3 marks lo jolekile vele, but kunemark elibalekile for uconverter lo 25 centimeters udivide ngo100 ukuze ukwazi ukuthola ini i-answer yakho in meters ozoyisebenzisa kuyona le formula le. So siyenzile ke i-problem whereby besifuna in u-V. Sesiyenzile manje i-problem lesifuna khona u-T. So manje sesokwenza i-problem lesifuna khona u-D bese siyadlula kule equation silandela ngenye. Asiyeni khona.